Ngabe size ngane enkantolo? Ngathi ngiku Grey Street ngihamba, mhlawumbe nganoma ngiqale ngokuthi lento eyahamba ngangiyithathe pha, ngazi ukuthi ngaqala phi, mam judge. Angiyena umam judge, it's my lady to you. Ungaqala nje lapho bona ukuthi uma uqala khona isitori sakho sizoba nesisindo. Oh. Ngihamba ku Grey Street, hayi, ngidlule ngidlule ngala kudayisa khona inkukhu, hayi, ngihambe, hawu, mangithi hawu, nangu umfana uphethe ongaka, uphethe ongaka, ungikhomba ngawo. Ini? Umbese. Okay. Angiphushe, angiphushe, ngithi ngikhona nami kuruta, angiphusha, angiphusha, angiphushe, hayi, agcine winile umfana. Sithathe isikhwama sami, sihambe naso isikhwama. Ilabo engizoqala khona ke, my lady, ukuthi isikhwama sami ngangikade ngisithenge emakethe. Isikhwama sami uRuth Vuitton ngangimthenge khona India, ngafika nje futhi ekusele sona kuphela, su 15,000 mosithenga, kodwa mina waba nomusa, wangihawukela India labantu ngingangazi kuqala nokungibona India la, nginikeza ngo150. Yiso ke lesikhwama esihambile ke. Hayi, ngithi nangu umfana ebaleka, nangu umfana, ngithi ngiyahayisa, hawu, naba obaba naba ababili la. Ngimemeze, "Sizani, sizani, sizani, sizani!" Bangibuke, ngikhale, ngiqhubeke ngimemeze nalo mama lo dayisa umbila, angimemeze ngithi, "Hayibo, sizani, sizani, sizani!" Izandla zimanzi, babhizi bagxovoza isobho, impilo yami isengcupheni. Ukudla kwethu lo. Usho ukuthi, my lady, ngempela isobho lalikade lingaliyeke lithi impilo yami izihambe ngesobho. Uthe isikhwama kwaku Ruth Vuitton? URuth Vuitton. Okay. Ngimthole nje kowokugcina, India lingizwelile. Kusho ukuthi nje inhlanhla zami zayihamba nami ngalelo langa, kade ngizoba nebhadi. Hayi. Kungabe kukhona eningakusho ngalolu daba? Anganoma ngichazeni ukuthi isikhwama sasinani phakathi. Sizoza kulokho. Kahleke, nkosi yenkantolo, ngokusebenza silapha emaphoyiseni ngezansi, angithi uyabona uma uza ngethekisi wehla uthi ufika ngale emaphoyiseni ngezansi ngale eNdwedwe, sisebenza khona-ke. Ngingu-warrant officer-ke, umfowethu lapha usiba likhulu, sisebenza sonke. Manje kuye kube khona isikhathi la kufuneka sihambe khona siyodla, angithi nawe nkosi enkantolo unaso isikhathi sokudla, uphume la uhambe uyodla. Nathi bekunjalo-ke. Uma sesihleli lapha ngase-station, mina bengidla inyama enhloko. Iyanqumela-ke, jaji. Iyanqumela, iyanqumela uma ungayidlanga nje isashisa, iyanqumela.